Ngibingelele babukeli, ngabe usuka emini noma usuka ebusuku. Ngithi sabona. Namuhla ngibize umntwana olindokuhle wasonkweni ukuthi ngizokhuluma naye. Ngicela ababukeli bemnothise ukuthi akusuye ungibizile wathi angize kuye sizokwenza lento esiyiqopha la. Yimina engimcelile ngacela isikhathi sakhe. Nokho kumuntu obizanyana. Ubese usuku lanamuhla ukuthi hayi siyixoxe le ngxoxo. Igama le-channel ikamavimbi with principle umndeni kaZulu. Ngisacela manje ukuba bengelele ababukeli. Nina Ngobukhosi bakithi ukuthi zenjengona. Ihleze into zeziqaphini zamadoda kwelo. Siyakhuleka kina abadubula begagasi. Kulina abantu abambana ngokume ngentaba nina besithu. Siyathokoza makeke ukuthi ube nathi lapha ohlelweni lwakho. Sithokoze ukuba usiphe ithuba wena ndaba ezinhle. Ungixoleleke manje ezinye izinto angizazi kahle nami. Wena uzobuye ungigayide mangabe sengibuza okungafanele. Wendaba singakaqali nje udaba esizengayo. Wendaba awusho mangikhuluma ngabantwana basonkweni ngoba umntwana wasonkweni nje. Umntwana uba umntwana wasonkweni ngokuthi ufike engowakaZulu yini noma uma uthola ingane uhlala konkweni usuyahamba ungaphinde ubuye. Usaqhubeka nalo wasonkweni. Umuntu uba usonkweni kanjani? Uchaze nje kafishane nje before siqhubeke nodaba. Angithokoze umbuzo ndaba. Mhlawumbe noma umbuzo wakho ndaba ufake kubakaki ngebizo lomuzi wasonkweni. Kodwa ngizofisa ukuphendula ngiwenabise ngomuzi wonke wamakhosi njengoba thina bakwaZulu sizalwa iNdlunkulu. Ubuntwana noma ukuba umntwana ngoba uzelwe lapha ekhaya. Njengokuthi umuntu wakwaNdlovu ungugabushe unguboya benyathi ngoba uzelwe kwaNdlovu. Kanjalo-ke nathi kwaZulu singabantwana ngoba sizelwe. Kungabe uzalwa umntwana wesilisa ekuzala kwisitholetha wasibani. Kungabe uzalwa umntwana wentombazane ekuzalela ekhaya noma uzalwa umntwana wentombazane ekuzalela emini wakhe. Kukhona isimo sokuthi ubhunguke udliwe zintaba. Fike phambili uzale ngoba umuntu uyaphila. Usazala abantwana. Ubuye emva kweminyaka wawulibhunga noma sekuyingane zakho sehamba ifuna ikhaya. Ziseyingo futhi abantwana. Kepha ngiphambi kuleli labantwana abazalwa ngabantwana bamantombazane abaganyiwe. Ubuntwana buyanqamuka ezinganeni zomntwana okusho ukuthi ubashaya. Umntwana omzalayo umntwana wentombazane egana kwaSikhakhane niyoba ngabantwana bakaSikhakhane kugcine ingane. Iy'ngane zenu sezingongoma kamqhele ayisangeni emntwaneni. Nina besithu. Ndaba ezinhle. Sesiyangena kwingqikithi ndaba ezinhle. Undaba ezinhle engakwazi ukuthi engichaze. Okokuqala sibhekana nesimo sokuthi kushone imbuke okanye unomthelelo. Siphinde sibone nokubekwa kwakhe. Singathi kuyinhlahla esizukulwaneni sethu ngoba leyo nto ayivamisile ukwehlela abantu abaningi. Umntwana engangichazela ngesiko leli lokungena esibayeni ukuthi kuyekele usiphi isibaya emzini wasekhosini. Ethi sachaza lapho indaba iphinde echaza ngesigungu ngaphambi kokuthi kube nenkosi. Engichazele umntwana ngesigungu senkosi ukuthi siba kanje engathi i-NPC kodwa singathi isigungu. Ezindaba ezigamanxe esikhathini la sekukhona undunankulu nembongo yesilo ukuthi nazo lezo indaba bayichaza esho akube kusasukwa nezona nokuthi mhlawumbe bekubani noma mangabe undunankulu sekuyoba ingane yakho naye undunankulu mangiyimbongo naye ingane yakho sekuyoba ingane yakho. Njengoba sibona kwenzeka nje kuba izingane zesilo ilandelene nje udumo
ngoba ngiyazi ukuthi ngeke isilo sishintshe kuthiwa sekungena owakwesinye isibongo, ngicela ungaqhubekisi isibongo sami. Indaba ezithi ayiseminingi imibuzo wasesazokhumbula lokuqala. Uzowukhumbuza ngakhona owokuqala nje isiko lokungena